Roma 12 verse 9 no 10. Uthando malungabi nokuzenzisa. Uthando malungabi nakuzenzisa. Nenyanye okubi. Nenyanye okubi. Nibambelele kokuhle. Nibambelele kuhle. Thandanani ngenhliziyo nangothando lobuzalwane. Thandanani ngenhliziyo nangothando lokuzalwana. Ekwazisaneni nendulelelane. Ekwazisaneni nendulelane. Mana amakholwa uthando lwena kube uthando lokuthandana lusongaphakathi enhliziyweni zenu. Zenzisiwe sengathi uyamthanda umthandi. Into efunakalayo eManazaretha ekhulweni ukuthandana nokuhloniphana nokubekezelelana. Kodwa nibuyeni ngihluphe eManazaretha. Ningathandi ukugcotshwa. Ukugcotshwa kuyicala. Awusumgcotshwa kule yini ungazenzi ukuthi uzenza uyithe isuthi. Manje sabafundisa sonke sifundisa abantu. Manje sabavangeli sonke sivangela abantu. Sabashumayela sonke sizoshumayeza abantu. Sishumayezana sonke singabashumayeli.